Angibingelela abazalwane egameni leNkosi uJesu, zikhonze zikaNkulunkulu, zikhonze zevangeli eliphilileyo, ivangeli elembuliwe, umsebenzi omusha uNkulunkulu asabele wona ukuba sixoxe lezi ndaba. Ngiyazi ukuthi nehlukene amagumbi amaningi, abanye abazalwane balaphaya, abanye balaphaya, nikude ninjalo. Lo msebenzi esiwubhekayo bazalwane, siwubheka ukuba sikwazi ukuhlala kahle ndawonye, sixoxe indaba ezwakalayo ukuthi lezi zingane eyizelwe ebhodweni elilodwa noma emzimbeni munye, umzimba kaKristu Jesu. Namhlanje bazalwane ziwu-5 enyangeni kaFebhuwari ku-2026. Siqedela iphuzu esiliqalile ngoLwesithathu noma mhla ka-3, iphuzu elixoxa ngesithebe senkosi. Isithebe senkosi-ke bayazi abazalwane ukuthi isidlo, abanye bakubiza ngokuthi ise-Holy Communion or minion. Abanye bakubiza ngokuthi isidlo senkosi, abanye bathi isithebe senkosi. So lokho-ke nje abazalwane abakushoyo, ngixoxa-ke ngayo leyo ndaba ukuthi uJesu, namhlanje sibheka ukuthi uJesu uthini kule ndaba Paul asekhulume ngayo mhla ka-3. Sesizobheka yena uJesu uqobo ukuthi uyikhulume le nkulumo kukanjani, ethini ngayo. Uma sibheka-ke inkulumo kaJesu, sizobuka nje kahle ukuthi uJesu wayesho ukuthini lapho ethi, incwadi le kaMatthew 26 verse 29 noLuka 22 verse 16. Sizobuka-ke lezo ncwadi bazalwane, sibuke ukuthi uJesu wayethini uma exoxa kanje. Uma ngifunda-ke bazalwane, ningixolele bazalwane, kwesinye isikhathi uma ufunda eBhayibhelini amagama mancane kakhulu awabonakali, kube sengathi ngifunda isiZulu ngiyangingiza, kodwa ngezwa ukuthi nanamehlo ami asedimile njengomuntu osemdalanyana, osegugile ngokwamehlo, sengibonakala ififi, sekudinga ukuthi iBhayibheli lisondeze eduzane ukuze ngibone. Asifundeke bazalwane uMatthew 26 uvesi 29, ufundeka kanje. Kepha ngithi kini, uJesu ukhuluma nabafundi bakhe, kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sithelo somvini. Kusukela manje angisayi kuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolu suku engiya kusiphuza ngalo nani, sesisisha sesisisha embusweni kaBaba. Phendula umbuzo-ke eminingi la ukuthi uyosiphuza nobani, uyosiphuza sinjani, uyosiphuza kukuphi. So uma uyibuka kahle le ndaba, ukubiza-ke uJesu ukuthi akaseyukuphuza nabo kulesi sithelo somvini kuze kufike lolu suku.
kushuthi kunosuku oluzayo oluzofika. Lolo suku ke sithe iparousia or parousia, the coming of the Lord, or the day of the Lord, or the end of the age. End of the age is the coming of the Lord. Akusali lokhu kungahambisani. Uma kuthiwa the day of the Lord is the day of the Lord when he comes, or when he come, wayezofika ngalolo suku maqede ahlulele, maqede aqede ngesivumelwano esidala, aqede ngesivumelwano esidala. That is the end of the age. Uma sikhuluma njalo sithi isikhathi sokugcina, the end of the age, the last days of the old covenant. Sithi asisekho kuma last days because usewaqeda uJesu ngama last days. Into ayizela uJesu wayezokuhlulela ezo rewarda abangcwele, ezoqeda ngesivumelwano esidala in order to reward, to give ama rewards wabangcwele. So ke ingakho uJesu ethi uverse 29 ethi kuze kufike lolu suku engiyakusiphuza ngalo nani sesisisha, new, sesisisha embusweni kaBaba. Umbuso wawungakafiki, wawuseza. Yiwo lesikhuluma ngawo sithi that is the consummation. Umbuso wawuseza, uzofika uqede the old covenant, the old world of Israel. Bese uthi uma usuqedile bese kuma umbuso. Ingakho ethi uyokusiphuza sesisisha embusweni. Amen. Kodwa bona babeqhubeka besiphuza, behlephula isinkwa, bephuza isithelo somvini, beqhubeka bezokwenza lokhu kuze kufike inkosi. Naye ke uthi angisekusiphuza nani, sengiyokusiphuza nani sesisisha embusweni kaBaba. Ngicabanga ukuthi ke lokho bazalwane siyakubamba izinceku zenkosi. uLuka 22 verse 16, ngiyacabanga ukuthi ziyafakazelana lezi incwadi ngoba these are synoptic gospel. Ziyafanana, zixoxa indaba eyodwa ebhalwe ngababhala behlukene. So ke akukho kusha esingakulindela ukuthi enye isingasho okunye, kodwa zisho into eyodwa. Verse 16, ngokuba ngithi kini angisekulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. Yini le angasekuyidla? Angisekulidla ngempela. Ake sifunde u15. Wayesethi kubo, nginxanele nokunxanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki. Wayesaye kuhluphekeni. Ukuhlupheka yini? Ile khaphu le athi uma kukuhle kodwa kungabi ngentando yami, asedlule lesitsha okufanele asiphuze, kodwa asedlulanga. Uthi wayesaye kuhluphekeni. Uverse 16 ke uthi, ngokuba ngithi kini angisekulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. Ini angasekuyidla? Uthe yiPhasika kuverse 15. Angisekulidla nani leli Phasika lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. So
bona bazoqhubeka balidle ngoba alikagcwaliseki, ngoba babese ngapha kuka-70 AD bengakabi after babefanele baqhubeke balidle iphasika. Uthi uJesu yena akaseyukulidla nabo, useyolidla seligcwalisekile. Kanti kuMatthew uthi kuMatthew angiseyukuphinde ngisidle lesi sidlo futhi ngiphuze isithelo somvini ngize ngisidle nani sesisisha embusweni kaNkulunkulu. Nawu-ke sekufanele sixoxeke manje, singashiyi kulenga, sixoxeke ukuthi kuthini lokhu. Ake siqale ngonani. Uthi uJesu ngiyosidla nani. Unani akusimina, kodwa kwakuwabafundi bakhe, kwakuyi-audience yakhe eyayiphambi kwakhe. Lena akakhuluma kuyo wathi abanye benu la ngeke bakubone ukufa ize ifike inkosi embusweni. Nala kuyalinganiswa ukuthi lesi sidlo akasekusidla nabo, kodwa uyosidla sesisisha embusweni kaNkulunkulu. Lo mbuso akade ekhuluma ngawo ethi abanye bena bayokulala bengawubonile, ngamanye amazwi mayethi nani usho ukuthi bona labo, the same audience ayikade esho kuye ukuthi abanye bena ngeke bakubone ukufa ize ifike inkosi embusweni. Manje-ke la kuthiwa akasekusidla ngalendlela abaqhubeka besidla ngayo, kodwa useyosidla nabo sesisisha embusweni kaNkulunkulu. Lolu-ke ulimi bazalwane lobudlelwano besivumelwano, ulimi lobudlelwano besivumelwano. Omunye uzothi yini le? Ngisho ukuthi-ke bazalwane yi-language, indlela okukhulunywa ngayo kuyisivumelwano. Sizokuzwa lokho mase sifika la uJesu ecacisa khona, enikeza uJohane isambulo sakhe kuyisambulo encwadini ebizwa kuthiwa isambulo. Lapha uJesu akakhulumi ngokudla kwangempela emlonyeni, ukudla okuthatha ngesandla sakho ukufaka emlonyeni, njengoba abazalwane uma bedla beqhuba lenkonzo kuba namaqebelengwana abawahlephulayo bawafaka emlonyeni, kube nesitsha abasiphuzayo basifaka emlonyeni. uJesu akasakhulumi ngalokho uma yethi sesisisha, ngoba sekuwulimi lolu lwesivumelwano. eBhayibhelini ukudla ndawonye kwakuyinto ejwayelekile ukuthi abafundi balanda ukudla, bahlale ndawonye badle. Abanamasimu badayisa amasimu abo, babela abampofu, kudliwe ndawonye kungabikho nokwakhe. Kwakujwayelekile lokho, ukudla lokho ndawonye okunokudla okufakwa emlonyeni. Kodwa uma uJesu esekhuluma inguquko la khona ethi angisekudla nani, ngamanye amazwi uthi angisekudla nani kunje, kodwa sengiyokudla nani sekukusha. Ngamanye amazwi sekuyini yini leli gama elithi sekukusha noma sesisisha, lithini leli gama? Igama-ke leli elithekelwe esiGrigini, sizol-analyze siliphenya phenye. Sitheke eBhayibhelini ukudla ndawonye kubizwa ngokuthi ukuhlanganyela, njengoba bekade laphaya uma bedla amaqebelengwana nesitsha bebehlanganyela esinkweni sinye nasesitsheni sinye, okungukuthi aziziningi izitsha kodwa sinye isitsha abaphuza kuso. Lesi sitsha-ke uJesu uzosichazela sona ukuthi uma sesisisha siyobe sesinjani. Lokhu-ke kukhomba ubunye besivumelwano. Bunye, yabona nje isinkwa
uma abazalwane befika naso besibeka isithethe okuthiwa isithebe senkosi, sisuke kuyisinkwa esisodwa esikhuluma ngokuthi uJesu umzimba wakhe wawumunye, yayingamningi. Uma uJesu ehleshulwa esiphambanweni, kuhleshulwa mzimba munye. Lokhu-ke kusho ubunye esibuhlanganyelayo, noma ababebuhlanganyela babezoqhubeka babuhlanganyele lobu bunye bememezela ukufa, ngoba la yayingakafi inkosi. Kodwa uma ethi uJesu abaqhubeke inkosi izibuye, babezohlanganyela manje esinkweni sinye esisimbolizer ubunye benkosi, kodwa bememezela ukufa kwayo ize ifike. Ukudla ndawonye-ke kusho ubunye besivumelwano abahlanganyela kuso, nokuthi bona uma bedla ndawonye bakhuluma inkulumo yokuthi ukubuyiselwa kobudlelwano obekade sebungasekho ngenxa yesono nangenxa yeziphambeko. So-ke uma bedla lesi sinkwa benza ubunye besivumelwano, futhi benza inkonzo, bafeza inkonzo yokubuyiselwa kobudlelwano obasebe buchithekile bungasekho phakathi kwabantu nenkosi. Isibonelo, Isambulo 3 verse 20. Uma umuntu ezwa izwi lami, eke ngime nje lapha. uJesu lo okhulumayo sizobheka yena vele namhlanje ukuthi uJesu uthini yena ngendaba yesidlo. Uthini yena ngendaba yesidlo. Uverse 20 ke ukhuluma kanje. Bheka ngimi. Isambulo 3 verse 20. Bheka ngimi ngasemnyango nginqonqotha, uma umuntu ezwa izwi lami avule umnyango, ngiyakungena kuye, ungena uJesu, ngidle naye, naye adle nami. Uma umuntu ezwa izwi lami, ngiyakungena kuye, ngidle naye, naye adle nami. Lokhu-ke bazalwane akukhulumi ngesidlo sangempela, kodwa ngobunye besivumelwano, lobu engithi ukubuyiselwa kwendlu yenkosi, noma ukubuyiselwa kwabangcwele, noma ukubuyiselwa kwabazalwane, bebuyiselwa kubudlelwano noNkulunkulu. uJesu wenza leyo nkonzo leyo uma ethi uma umuntu ezwa izwi lami, ngiyakungena kuye, ngidle naye, naye adle nami. Okay. Nawu-ke asikubukeke lokhu bazalwane njengoba kubhaliwe kuyo lencwadi. Lapha ngenhla uthi uJesu Matthew 26:29 uthi ngiyokusidla nani. Kusho ukuthini lo? Ukhomba laba abaphambi kwakhe, the same audience akade ekhulume kuyo ngaphambili ukuthi abanye benu ngeke bakubone ukufa. Ukhuluma naleyo audience, not nathi. Asingeni la. Uthi-ke ngiyohlala nani ebudlelwaneni obungcwele besivumelwano. uJesu usibuyisela ekuhlanganeni nathi. Unathi lo ilaba yabazalwane, ukuthi kujwayelekile nje bazalwane umuntu usojwayela ukukhuluma ayifake. Niyongilekelela ngokuthi nazi ukuthi lapha ulimi likafundi kahle, indaba egalophe kakhulu ile ndaba ekade siyixoxa nje sikhululekile silifunda nje noma kanjani iBhayibheli
singanaki ukuthi kukhulunywa nobani. So maningizwa nami sengiyifaka anothi hayi uyaphambuka nje kodwa uqonde lokhu. Ngiyafisa ukukunaka nami lokho ukuze nginganiphazamisi bazalwane, ngoba i-transition ithatha isikhathi eside nakimi, nakuba le ndaba iqale ukuthi ngihluphe ngo-2023 kodwa namanje ngisaguquguquka ngilalela kahle ukuthi hayi ungayifaki njalo wegazu la, ungayifaki, akusiwena lo, ukhulunywa nabanye abantu. Ngisalwa nje nanami uqobo ukuthi ngingayifaki ngoba ngakujwayela sifunda sonke bazalwane siyifaka. So leyo nto leyo inguquko iyawuthatha u5 years, that is permanent. Uma nje umuntu eqashiwe emsebenzini u2 years mncane, kodwa isuke sekukhona okuningi asekubambile, kodwa inguquko ephelele u5 years hayi usuke sedevelop yaphambili. So ke nami ngisekuma early ages bazalwane okubona le ndaba ngalendlela ukuthi abapostoli bakha baqeda, yaba finished, indlu yaba finished and furnished. Ngamanye amazwi yaqedwa, kwafakwa ifurniture phakathi, kwaphilwa kwanabantu besivumelwano esisha abangena khona. Manje ke bazalwane kunalento ke le esifanele siyinake ukuthi nakuba sicoxa kanje asimkhohlwa noma siyikhohle incwadi yezenzo 15 ukuthi abapostoli bahlangana bonke bavumelana ukuthi abezizwe singabafaki emthethweni. Amen. Abezizwe singabafaki ezintweni ezayidimandwa ukuthi ithempeli lisamile. Uma ithempeli lisamile, abaJuda babeqhubeka bezenza zonke izinkonzo zomthetho nezinkonzo zesivumelwano. Le nkonzo lena ingenye yezinkonzo zesivumelwano okwakuthiwe bayoqhubeka bekwenza kuze kufike inkosi. Ngamanye amazwi uJesu akakhulumi nabantu after i-century yokuqala, kodwa ukhuluma nalaba ayenabo kwi-first century. Now uma sekufika thina nakuba sifike mhlambe abezizwe ngoba bayezwakala bengena abezizwe lapha encwadini yezenzo 10, bayangena kodwa umcimbi wabo kuthiwa bona abangangeniswa ezintweni zesivumelwano esidala, abangeni bona. So ke nathi bazalwane kufanele njengabe azange size siqale ngisho ukusidla isidlo senkosi ngoba asingeni lapho. Uma bona kuthiwa kubo kuze kufike inkosi, abezizwe bami ngaphandle abahlanganyele etafuleni lenkosi ngoba ababaliwe. Uma bekwenza lokho bangakwenza ngothando lwabo, hayi ngokuthi bayambandakanyeka etafuleni ngoba itafula elalaba, angisekusidla nani kuze kube inkosi iyabuya, futhi mayibuya ngisidle nani sesisisha embusweni kaBaba. Uyabona ke la ukuthi asikho thina noma sikhona sizibukeli nje kuzo zonke izinto zetafula noma kuzo zonke izinto ezayiqhubeka ngoba ithempeli lingakasuki. Ngoba kuthiwa uma ithempeli lisamile yonke inkonzo yomthetho eyayisaqhubeka. Asingeni ke thina inkonzweni yomthetho. Amen. Kodwa akunacala abaJuda bethi hayi aningeni nina bezizwe nikude nalento. Bethi abezizwe hayi siyayithanda nathi, siyafisa ukumemezela ukufa kwenkosi ize ifike. Besho ngalesa sikhathi ngesikhathi benezelwa
abase-Efesi, abase-Kolose, abase-Korinte, bonke babenezelwa, abase-Filipi, bonke babenezelwa kusayiwa ku-70 AD. Uma bethi hhayi nathi siyathanda ukuhlanganyela etafuleni, babengabavumela, kodwa babethi hhayi asingabethwesi bona ijoka. Kodwa uma beyithandela, siyabona nje emthethweni, kukhona abantu ababe ngaphandle komthetho wa-Israyeli, kodwa beziy'nceku zakhona. Uma sekwenzeka izinto, babebuzwa uma sekuphela isikhathi sokuba ziy'nceku ukuthi niyathanda ukuqhubeka nibe abalapha na? Bathi yebo, bese beshaya uphawu nabo njengoba u-Israyeli wayeshaya uphawu ejwabini labo. Nabo babeshaya uphawu lokuthi sebengabalapha permanent. Ngamanye amazwi bayayifaka bona emthethweni obekuthiwe hhayi singabafaki bona. Namanje-ke basekhona abantu okubonakala ukuthi babengayifaka ngalesa sikhathi. Namanje-ke kusengakhona abantu abathi noma sekwakhukhulwa lokho okungasekho, kodwa bebonakale beyifaka entweni eyaphela ngo-70 AD bengakazalwa, nobaba babo bengakazalwa, nomkhulu babo bengakazalwa, nomkhulu bomkhulu babo bengakabibikho. Ungabe uyifaka nje entweni impela okude kakhulu nayo. Hhayi-ke asiqhubekeni-ke bazalwane. Ngiyosidla nani, kusho uJesu, sesisisha. uJesu ukhuluma inkulumo-ke efaneke siyilalele ukuthi ithini, isho kuphi khona, hhayi isho kuphi khona. Uma ethi-ke sesisisha, akasho isiphuzo esisha, kodwa isimo esisha. Sizwile laphaya uma ethi uma umuntu ezwa izwi lami ngiyakungena kuye. Uyabona manje ukuthi akusangeni manje iqebelengwana, sekungena yena uJesu uqobo. Hey, imnandi le ndawo bazalwane. Hey, ukufunda ugijima ngempela wenza ama-mistake amaningi. Uma umuntu ezwa izwi lami, akathi kuJesu ngiyakumnikeza isinkwa esisha, uthi ngiyakungena kuye bese ngidla naye adle nami, sidle kanye kanye. Ngamanye amazwi sihlanganyela ubunye la sesisisha. Yini-ke lento okuthiwa sesisisha? Kunegama-ke elithi, angazi uma ngizolibiza kahle yini, kodwa lesiGriki lithi kainon, Kainon, Kainon. Leli gama-ke lisho ukuthi sesisisha, Kainon. Mabili-ke amagama asho igama elithi sesisisha. Elinye lithi neon, okungukuthi new. Kanti uKainon akasho unew nje kuphela, kodwa usho into entsha ngokwendalo. Akasho into entsha ngokwendalo, I'm sorry. Kodwa usho into entsha kuyi-level yesivumelwano. Okay? Uma lithi-ke lisho okusha ngokwesimo, ngesigaba nangesikhathi, ukuthi-ke kusho ukuthini lokho? Lokhu kuhambisana nenkulumo yesivumelwano esisha. Siyazi uma sithi kune-new covenant. UKainon lo usho the new covenant, not just the new thing. Okay? Lento le is not quantitative but is qualitative. Into entsha enesigqi sokuthi yenziwe in Christ. Bheka manje sekuvela okusha in Christ. Ikhuluma leyo nto-ke leyo nto leyo. Uma yithi uJesu ngiyongena kuwe, ngidle nawe udle nami. Is something new.
akekho umuntu ongenwa omunye umuntu bese lowo muntu lowo behlangana beba umuntu oyedwa bese bedla ndawonye, kodwa babehlala bebhekane badle ndawonye, nomunye isitsha ngapha nokhezo lwakhe mhlawumbe bahlanganyela esitsheni esodwa kuthiwa ukudla ndawonye. But lokhu kusha is a new quality of life, ukuphila okumangalisayo la uJesu ngokuzwa kwakho. Uma umuntu ezwe izwi lami ngiyakungena kuye, ngihlale naye, ngidle naye, naye adle nami. It's a new quality life, phila okusha okuvela ezulwini. Lokhu kukhuluma kaJesu ukuthi sesisisha kahinon, sesisisha isidalwa lesi esisha esesinoJesu phakathi kwaso. Saphila a new quality life, saphila impilo engekho emhlabeni. Akekho emhlabeni umuntu omimiliti omunye umuntu maqede aphile kangcono. Angagula nje impela kuthiwa khona into ofanele ahlizwe akhishwe yona ngoba khona into engene ngaphakathi. Uthi uJesu ngiyongena ngidle naye, naye adle nami. It's a new quality life yesivumelwano. Izulu elisha nomhlaba omusha uvela lapho ukuthi inkosi eyayikade ikhona, uNkulunkulu okade ekhona ensimini yase-Edeni, umuntu engakoni, uNkulunkulu wayehlala naye umuntu, kodwa ngesikhathi ona umuntu uAdamu waba separated from God, wafa. La sibona ukuphila okusha, izulu lingena kumuntu, lihlale kumuntu, kube izulu elisha nomhlaba omusha. Uthi uJesu ke lesi sitsha ngisiphuza kanjalo. Uma yethi ngiyosiphuza nani, wayethi ke ngiyosiphuza kanjalo nani sesisisha ngalendlela. Amen. Ngakho ke bazalwane, uJesu le ndaba ayixoxayo wayethi ubudlelwano buzoba sesimweni esisha, abusezukuba ngesinkwa esibekwayo kube khona abathile abahlephulayo. Babuzongena enguqukweni entsha yesivumelwano esisha, ngoba lokhu konke kwakusala ngapha esivumelwano esidala, lokhu kuhlephula amaqebelengwane nokuphuza isitsha, kwakusala konke enkonzweni endala. Kulaba bazalwane, uma namanje kukhona abakwenzayo, kuyacaca ukuthi kwangafanele nokuthi baze bangene, kodwa ngokuthanda nangokufunda mhlambe kube khona ukuphazamiseka ukuthi hayi sibona sengathi siyangena. Ngenxa yalokho kuphazamiseka, lokho kwabenza bangena abangcwele, bahlanganyela, kodwa bahlanganyela esithebeni esesaphelelwa isikhathi sokumemezela ukufa, ngoba ukufa kwakumenyezelwa until kuze kufike inkosi. Inkosi uma isifikile, phela asiqali isivumelwano esisha uma yethi lokhu ngiyokudla nani kuyi-new covenant. Asiqali isivumelwano esisha in the old noma within the old covenant. Asikwazi ukuqala, asiqali. Noma bengathi abantu cha hayi siyayithandela nje, hayi ke udla ungaqondi ukuthi wenzani, ngoba uma uyithandela nje ukuthi hayi sesakubona thina ukuthi hayi asidle, asikwazi ukusuka lapho bayothini asebalala. Ngokuqonda ukuthi abalala basazovuka, bavuke nemizimba yabo, bamangale ukuthi nina hawu senabuyela emuva nayeke ukudla ngani sasifunde kanje. Cha, balala
bengakayiqondi le ndaba eyimfihlo eyembulwa ngabapostoli, noJesu wayicacisa ngokusobala. Sageja ukuzwa abapostoli, sageja ukuzwa uJesu, saqhubeka senza into ongafanele ngabe isenziwe. Isidlo senkosi kanye nenkozo engisuka kuyo ukuyicacisa, umbhabhadiso wamanzi, zinkozo leze engasaqhubeki kwi-new covenant. Amen. Hayi-ke asiqhubeke bazalwane. Le ndaba-ke bazalwane nami iyangihlupha ukuthi ngixoxa phakathi kwenu bazalwane, zikhozi zenkosi. Abanye benu mhlambe bengaze bacinane, becinaniswa ukuthi yayikade ihleliphi yona le ndaba. Niyazi bazalwane, nami senginesikhashana ngikhona phakathi kwenu. Ngixoxa njengoba bekade siyibona, ziningi izinto ebesiyibona esengiyibona ngenye indlela. Uma singayixoxa zonke, ezinye zazo kuyoze kube khona abathile abalalayo, mhlawumbe nami ngize ngilale. Uma sithi sochitha konke phansi ngaphambi kokuba sibuke ukuthi hayi bazalwane ifikile inguquko. Let us embrace it. Ifikile inguquko. Let's do the overhaul. Asenze ushintsho kukho konke, siqale phansi sifunde kabusha. Sibuke ngempela ukuthi izinto esasiyibukile zimi kanjalo yini. Ngiyafisa nje ukubuka ngithembisile ngathi ngizoke ngichaze ngokwesiGriki indaba le hayi bese ngiyithintile bazalwane, indaba ethi neon and then ahinos. Ngachaza nangokuthi zithini. uJesu ke bazalwane wayekhuluma le ndaba umbuso, cishe wonke umuntu manje uyabona ukuthi umbuso wawususondele, wawufika phakathi kwabo, wawuzogcwaliseka ngokuphelele ngaphakathi kwesizukulwane sabo. Umbuso uJesu uma ewukhomba othi ususeduzane, is at hand. Wawu at hand ngempela ngoba wawuzokwenzeka uphumelele ngosuku lwenkosi okungukuphela kwama last days. Uma sifunda uMark 9 verse 1 uthi kukhona abemi lapha abangeke bakubone ukufa baze babone umbuso kaNkuluNkulu usufikile ngamandla. Umbuso kaNkuluNkulu ufika ngamandla, wawungakafiki sonke lesikhathi kusukela esiphambanweni kuya ku-70 AD wawungakafiki. Kwasekuthi ngo-70 AD wafika kumbuso, ufika uza ngamandla. Lamandla amakhulu abakhukhula abanye. They were baptized in fire. Ngamanye amazwi, they were finished. Kwaqedwa ngaleli yazwe, the old age, the old covenant. Wafika lapho kumbuso. Umbuso ke bazalwane lapha kusho inkathi egcwalisiwe noma egcwaliswe ngokuphelela noma ngokuphelele yesivumelwano esisha. Hayi nje lokhu esingakucabanga emakhanda ethu sithi umhlaba ozayo emuva kweminyaka eyizinkulungwane.
cha, akukho intaba ezodilika abazalwane, akukho umfula ezocisha, akukho mathuna azoqhephuka, akukho mathamba azohlangana, akukho msipha ezonamathela emathanjeni. Ayikho nje into enjalo ukuthi usazobona abakini asebalala. Kodwa kangikho lapho. Ngiyayichukuluza nje ukuthi le ndaba isho ukunyakaziswa kwezinto ezindala zisuswa igudluzwa kufakwa izinto ezintsha as isivumelwano esisha nakho konke okuhamba naso ke sikufundile ukuthi 1, akusekho ukufa, asisekho isono, awusekho umthetho. Konke lokhu kuvele kwathwalwa inkosi yethu Jesu, yasithwalela khona. Kwafa yona, yaba yiyona eyisono, yaba yiyona engena ekufeni, yaba yiyona eqeda ngomthetho. Sase singena ke kuphileni okusha esithi this is the quality life, la khona ungenwe uJesu wahlangana naye wadla naye. Asizeke la abazalwane, igama elithi ngize eBhayibhelini limisa into engiyibiza ngokuthi umkhawulo, is a limitation. Ngize, hios, ngesiGreek hios, lisho ke ukuthi kuze kube kwenzeka isenzakalo. Siphi isenzakalo? Sokuthi inkosi ize ifike iguqule konke kube kusha. Ukufika kwayo iqeda ngokudala, yenza ijudgment bese yenza konke kuba kusha. Amen. Isibonelo, kukhona indaba elapha ya ngithi uMalakhi, la khona kuvezwa ukuthi kuze kufike uElijah. Uthi ke lalelani, kuze kube kufika uEliya noma uElijah. Lapho uEliya efika, umsebenzi waphela lo obabekade bewenza, ngaba babenzani. Waphela lo msebenzi ngoba wafika uEliya owaye uJohane, bathi bona basalinde uEliya noma uElijah. Uthi uJesu, ngiqinisile ngithi kini wafika uElijah kodwa abangamamukela. Kwakubani uElijah? KwakuuJohane uMbhaphathizi, okwakuyena owayezohlelemba indlela yenkosi. Khumbule bazalwane ukuthi la uEliya noma uElijah wafika uIsrayeli eseneminyaka ewu-400 years enganalo izwi likaNkulunkulu, kungasekho umprofethi okhulumayo kubo. Uma efika uJohane, ufika ke wenza leya nkonzo, uyabamema. Mayebamema uthi abaphenduke, wenza i-restoration, babuyisela back endlini kaMose abaphuma kuyo. Kuthiwa ke babefuzula, bengena ngenkani ngesankahlo, ngoba babeqala ukuzwa izwi, babomile benganalo izwi, bengasamazi uNkulunkulu ekhuluma phakathi kwabo. Uyeke lo Eliya noma lo Elijah. Okay, asiqhubekeni ke bazalwane. Sesoqeda maduzane. Asibuyeleke endabeni esicacisayo, indaba yesidlo. Lapha isidlo sasenemisebenzi yokulinda ukuphela kwenkathi. Okay, inkathi yayiseza, it was in the future. Isikhathi esiningi ngiye ngithi ke bazalwane ibaphazamisile lento abazalwane
laba bona abathi basayibuka in the future, abagcina baziwa ngokuthi ama-futurist. Hayi ngoba kuyigama labo, kodwa ilokhu ukuthi i-view yabo ibuka izinto ikhombe ukuthi ziseza, akukakenzeki kuseza. So labo bazalwane-ke ngiye ngithi mangikhuluma ngithi ngenzela ukunqamulela ngingachazi ngithi bangama-futurist. The futurist bona-ke bathi kuseza ayikho into elindiwe, yayingekho into lento ethi ulindwe isikhathi bayedlula nayo bona. The futurist bayedlula nayo bona kuze kube manje basayikhomba phambili, kanti yayiphela esiphambanweni noma yayiphela ku-70 AD. From esiphambanweni 30 AD to 70 AD kuze kufike leso sikhathi. Kulapho-ke la yagcwaliseka khona indaba yetafula noma isithebe senkosi. Ukugcwaliseka kwalo kwenzeka lapho iJerusalema lahlulelwa. Siyazi ukuthi iJerusalema uma efika uJesu ngalolu suku, the day of the Lord, wayezofika ahlulele iJerusalema, lishaywe phansi iJerusalema, ahlulela abahlulelayo, amisa kumisayo. Then wafika wehlulela iJerusalema, isivumelwano esidala saphela, isivumelwano esisha sahlala sodwa, ngamanye amazwi samiswa, umbuso watholakala ngokuphelele. Lokhu-ke bazalwane siyakubona kuvumelana nencwadi esike sayifunda ngaphambili, incwadi yamaHebheru 12 verse 28 nesambulo 21 kuya ku-22. Lezi incwadi-ke sithi izahluko nje ezimbili, u-21 no-22, obelonga kuma-everlasting. Ngiyakhumbula bazalwane ukuthi iBhayibheli lonke lisuka from the beginning to Revelation chapter 20, lonke libelonga kuma-last days, noma kusukela ku-Matthew kuze kuyofika ku-Revelation chapter 20, isambulo chapter 20. Konke lezo ngxenye lezo zibelonga laphaya kuma-last days. After ama-last days sesingena kwi-everlasting. I-everlasting yethu engapheli according to isahluko, uma ngithi incwadi ka hayibo incwadi ka yabaseFiliphu. Yes, incwadi yabaseFiliphu chapter 3. Yabase-Efesu chapter 3 efundeka kanje, chapter 3 verse 20 and 21, efundeka kanje: kepha umlamuleli kasiye omunye, kepha uNkulunkulu munye. Hayibo, funda uGalatia la. Sorry. Chapter 3 abase-Efesu chapter 3 verse 20 to 21. Kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunakho konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenza kithi. There is power. This power works in us, is in us. Unamandla ke okwenza konke lo osebenza kithi, noma amandla asebenza kithi. U-21, makube kuye udumo ebandleni nakuKristu Jesu
ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade. Now uma sikhuluma ke sesikhuluma sesikuma everlasting kuthiwa makube kuye udumo ebandleni. Udumo the glory of God seliyaphuma manje ethempelini ngoba ithempeli selidiliziwe. Kodwa udumo selukulendlu entsha, the church, ibandla lenkosi, la sekuhlanganiswe khona umJuda kwahlanganiswa nomGriki baba umuntu oyedwa. Kuthiwa udumo lwakhe ke malube sendlini yakhe. Okay? Malube sebandleni nakuKristu Jesu. uKristu Jesu kuphi vele usendlini, lendlu yakhiwe uye, uyiyo indlu yakhe, siyiyo nathi indlu yakhe. Kuthiwa ke kuziphi izizukulwane? Ezizukulwaneni zonke, in all generations, after my last days, the generations from the beginning of the everlasting to all generations. How? Hey, lapha kwakuthiwa this generation, manje sekuthiwa to all generations. Uma kuqala nje isivumelwano esisha, lesi sivumelwano esisha esawo wonke ama-generations kuya le. Esale generation ephelayo okuqediwe okwehlulelwe ngayo yazohlanganiswa yazoba yindlu esenezelwa kuyo sonke, then bese kuba yiwo wonke ama-generations thereafter ezayo. Nenye sezayo i-generation la le glory le eyaleyo generation. Kuthiwa eyanini iphela nini le generation? Kuthiwa ezizukulwaneni zonke zaphakade naphakade. Amen. Now lokhu kuthi ke these generations, these are the generations without ending. These are the generations forever. Yiziphi lezi zizukulwane? Zizukulwane the everlasting days. Yakhumbula sihlahlela the ages. Ukuthi there is the age of their fathers and the age ebizwa kuthiwa ama last days and the age ebizwa kuthiwa i-everlasting age. So this everlasting age eyazo zonke izizukulwane kuya le phambili. And this is not the ending age. This is an ever and ever and everlasting age. Manje noma sekushunyayelwa ivangeli, asishumayeli ivangeli sibabiza abantu sithi khathini zokugcina, kodwa sesibashumayeza sibabizela kwi-everlasting age, okuyi-age yazo zonke izivumelwano, la inkazimulo kaNkulunkulu ihlala khona. That's where it domicile, that's where it dwells. Amen. Ngakho ke bazalwane, uJesu wayesho ukuthini ke kanti? Uma sesiphetha nje, wayesho ukuthini uJesu? Siyabona la ukuthi la uJesu ethi khona ngiyosidla nani sesisisha embusweni. Wayesho lokhu, ngizohlanganyela nani ngokuphelele ebudlelwaneni obungcwele noma obugcwele besivumelwano esisha. Okay? Sizwile lapho uthi uJesu ozwa amazwi ami ngiyongena ngihlale naye ngidle naye. Ilokho kuhlangana lokho. Lapho umbuso usumisiwe ngokuphelele. Futhi inkathi endala isiphelile. Kodwa sekuhleli inkathi eyodwa, the kingdom without end. The kingdom without end. This is the kingdom esikuyo. La akukhulunywa ngokudla okungudla kwenyama ezulwini. Cha, leli izulu esikulo noma inkomishi ethile ezophuzwa kamuva ayikho. Ayisekho inkomishi
ezemlonyeni, kodwa inkomishi yethu, inkomishi is the cup of praise. La khona sesithokoza, sigida, sibonga uNkulunkulu, siyabonga. Asekho endaweni la khona kuliwa kufuzulwa, ngoba inkosi yethu isinqobele, isenzele lento ukuthi we are victors, singabanqobi kulo muzi omusha. Okuthiwa amasango akhona ayi12 ahlale evuliwe, ngoba abavangeli abavangelayo kulo muzi bawungukhanya kwalo muzi. Ukukhanya kwakhona kuthiwa yiwundlu. Kuthiwa thina siyabakhanyisela, siyabadonsa, sibaletha kulokhu kukhanya. Yilelo vangeli silishumayelayo manje. Asashumayeli ivangeli elimixile, ivangeli elikhomba emuva likhombe phambili. Sikhuluma ngevangeli manje, the finished work of Christ. Uma besadla abangcwele, then they are saying the finished work of Christ is not yet finished. Uma besaya kuzo zonke lezi zinto ebezenziwa lapha ethempelini, basho ukuthi ithempeli lisamile, alikaqedwa ngalo. Bangcwele, ngiyathokoza kakhulu uNkulunkulu anisikelele nisalalele kule nkundla. Amen.